awubingelela. Babudokotela ke sibingelele nababukeli bonke kuyiBabudokotela TV. Cool. Ukhuluma kakhulu ngomsebenzi we-spray obusinikeza labantu abahamba ekhasini. Usenze spray usekhona usaqhubeka. Babudokotela ispray sikhona sicela ukucacisa lokho babudokotela. Ispray sihlukene kabili. Kukhona ispray sasekhasini uma usuku ufuna ukugembula nje ekhasini udlala ngemishini sona so 3000 rand. Kube sekuba ukuthi lesi odlala nje uma super batch lezi zinto edlalwa efonini leso su 1.5. So ispray nje sihlukene kanjalo lezo kugembula. Spray zihlukene kabili. Yeah. Kukhona sasekhasino leso udlala emishinini so 3000 rand leso. Lesi ezidlala emafonini ke nje lezi zinto super batch si 1.5. Ukuthi ngifuna ukumele izulana ngesiyangile ngesikhongozo. Uthi ihlo khona sesefonini si 1.5. Yeah. Khona siphi? Uma udlala ekhasini unekhadi lasekhasini udlala ama slots ileso ke sa 3000 rand. Khona seshimana. Bese kuba khona lezi eseshimana. Kuseyispray nazo le. Spray nazo babudokotela uma uthi hayi uyagoloza ukuthi umphaqazi. Hayi. Ispray nazo le. Spray nazo. Usho ukuthi ayihlukene kabili. Ukhona ispray seshimana bese kuba lezi zokugembula. Oh, hlukene kabili. Khona izokugembula khona ezishimana. Khona ezishimana. Ukhona usisi abafuna ispray zobhuta abanemali. Yeah. Babudokotela sikhona leso spray besakhe nje sakhele awusisabathi mina nginomuntu engimfunayo ngoba nako ngifuna ukuthi mhlambe angakhisa umuzi kodwa manje ngibona ishintsha lento kunalabo sisethiwa ama slay queens labo sisabahambayo bahlala emaclubini bathi thina sifuna ukuthi siholwa amadoda soke phethe imali ibona ke abasithatha kakhulu ke njengamanje ngisho ukuthi umqashi wakho ukuthi uyamfuna uyambona umfazi wakhe kade ahamba uyihlalela akafuna ukuthatha le spray usifuthe nje uhambe emsebenzini ekseni. Spray sesoganga ke leso. Esoganga dokotela lesithatha njalokho. Umlungu uyocela ukudla nawe lunch. Uyocela ukudla nawe lunch umlungu wakho. Makeba kunento esenginotisile. Awusayikhuluma ngayo mhlambe befuze siyikhuluma ecela singangashuthi. Kunabantu okufuze ngabe basiwe emgedeni njoba siya kuMay. Obathembisa ukuthi laba bano 25 mase befakile mase boyilanda ilanda umgedeni angisakuzwa uyiphatha leyo babudokotela kusenjalo akaze kushintshe into ebisenza ukuthi ngithi kuyifihla ngoba ngoJune makuphela uJune sizobe sisivala lesi sikhoma sika 25 kodwa nje kubantu abasithathayo njengamanje hayi kufanele badlule khona akusabeka hayi babudokotela mawufuna impilo uyakhohla into ezokusabeka kufanele kodwa badlule khona bayokhuluma nayo le ndoda bayocela umuntu mezosithatha lesikhwama. Hayi uthi nihlangana le workshop nihlangana kaMcDonald nihlangana stairs fanele uye khona babudokotela fanele nje ushone khona ufike usithathe khona kwakuyini le mall yenu lena iSanlam Center sekuyini manje in Pinecrest awusayi Pinecrest manje I think yeah ukuthi angihambi le mall ngiyaphuthuza lapha hayi ngihambi lapha babudokotela umuntu mesifuna anihlangane ePinecrest. No babudokotela isikoma sa 25 asisports futhi asihlangana nawe edrobheni uza nje wena impela uzosithatha la kuthini akusikhulumeni sa 8000 yeah esika 8000 babudokotela uyakwazi ukuthi sikuposele sona siyakuthumelela noma kuthiwa kephi usithumelela nje iPepsi number wenze payment bese siyakuthumelela sona masifika kuwena sibe sesiyakutshela ukuthi yini nani ekufanele uyenze yindlela jacket yebo yebo yini akuje seshothi Abo, Lieutenant? Kakhulu. I'll give you. Muyankohle nje. No, ngifuna sibuyele kulesikhwama lesa 8000 rand. Yeah. Uthi umuntu uma kuthi userious engani ngezilazi ngadlile. Babudokotela uma uzoba uyindoda kodwa uthola ukuthi uze kuhamba unkosikazi awozama hayi ngeke sibe khona inkinga lapha. Elokethe umuntu ngiyasaba kodwa bathatha imali boyidlisa emakhasino lapha ya. Hambe uyodlala ekhasino ungena lutho. Woza na 8000 uthatha isikhoma sakho bese uphila kahle. Makeba ubuyela nje eqinisweni uthini kumuntu ongakabi naso isikhwama batho ongafuna isigubhu ongafuna ukuthwala uthi kodwa unawo 8000 noma ufuna ukuya emgedeni uphethe u25000 uthini ke babudokotela kumuntu othi ithwalo ngiyayisaba into enegazi ngiyayisaba akasithinte babudokotela akaxhumane nathi simnikeze into ezomphilisa ngaphandle kwegazi ngaphandle kwemigomo ezoba inkinga kuyena kunabantu abalinde ama-odabo bathi bafakile imali kodwa babudokotela sufakile amafutha omdonso wemali
Kanti lifuyani ngithi mina angisebenzi kaphepha. Ukuchaza wena lento lokuthi njengoba usubafakele kuzokwenzani yini afuna bayilindele. Baba Dokotela, umuntu mayiseposeliwe into ekufanele ayilindele fanele alindele i-message. And sicela ukuthi umuntu angathi mina nginefoni ka WhatsApp, i-message akaphepha isendwa ka WhatsApp. Ayisendwa WhatsApp. Isendwa ku SMS. So sinikezele number ofoneleka kuyona ephindinge nama SMS. Ungasinikeze inamba yakho le ka WhatsApp because ipost lakho lizohlala lapho lize libuye. Ngempela kuyenzeka Baba Dokotela uthola i-message ekuthiwa ipost kade lihleli lapha kaphepha lize liphinde libuye liqale phansi. Valelisa ke mkhulu. Ngaphambi sivalise nje Baba Dokotela abantu abafuna amafutha omdonso wemali sasishilo sathi ebusika azobe khona akhona ke njengamanje kumuntu ofuna amafutha omdonso wemali asithinte asinayo umdonso wemali powder. Umdonso wemali powder asikwazi nokuthi wenziwa kanjani uka Baba Dokotela thina sinamafutha omdonso wemali